Yanibingelela bacela egameni lenkosi yethu uNyazi izulu amen. Yabona balambile abenkosi manje. Inhliziyo zisemaye nokuphambi kwabo. Akukho okuningi engizokhuluma ngiyafika ngiphume foundation. Into zikaNkulunkulu eziningi ngeke siqede. Imicimbi kade siwuhlalele ekade kufanele sibe kona uze waphela ngo6. So ke qhelile lapha mathathu nje ama-hour. Ungeke kuvele usuke ngawo lo 6 exactly. Sekubonga nje ukuthi nami ngikwazile ukufika phakathi kwenu. Sanibona ukuthi nibahle na bafika siyababona bahle futhi bamukelekile amen. Kodwa ke kumuntu nomuntu ukuthi yena uyimisele ngokuzwenzana la ikhona. Futhi kumuntu nomuntu ukuthi la esuka khona amazwi ayalwe ngawe ekhaya atheli yena. Kumuntu nomuntu ukuthi umphaka aphathiswe wona ekhaya ukuthi mntanami njoba sihleli la kulomjondolo nje lomncane
kodwa sesithembe wena mntana. Njengoba nila endlini kukhona abangaphuma la endlini bokhetha abangane abangekho la endlini. Kodwa ke kuhle makuwukuthi lo muntu omkhethile uthanda lento uyithandayo. Nikhona ngoba bakhona abantu sibabonile emshumayelo uGcwense besuka emakhaya bezintombi zika 25 behamba kuthiwa bayofunda. Kungapheli ngisho unyaka emva kwezinyanga ezu9 abuye senesisu sekuthiwa usibani uzobeletha. Kube ukuphela kwemfundo yakhe angaphinde futhi afunde ngoba vele noma kade ezala ubeza ngemali yokugcina. Bakhona futhi nezinsizwe ezisukile emakhaya ziphume kuthiwa abahamba usibani bazi bajabula abazali bamemezana. Kodwa mhlambe into efuna sinikhumbuze yona ukuthi akekho umuntu ongenasi isitha. Nikhona. Akekho nomuntu oyedwa ongenasi isitha. Isitha sokuqala esilapha ngakini noma esikine emndenini esingajabuleli ukuthi nje wena uphumile wasofunda. Uma ufunda funa ucabanga izinto eziningi ukuthi njoba ngila ukhona isitha sasekhaya, khona isitha sabazali bami engizothi mangihambe ngofunda ngabuya senginomntwana bathi sasivele sishilo ukuthi kamasibani ngeke kulungile lutho. Okusho ukuthi wena uhambe zijabhile izitha kodwa wabuya usuzijabulisile wajabulisa umzali okade hambe ekhuluma kahle ngawe komakhelwane. Bakhona ke nezinsizwe ezisuka emakhaya. Yabona khona umama owake wagana. Mayigana lo mama emzini. Enyangeni nje ezine eganile yayisiyahamba indoda yakhe emhlabeni. Yangcwatshwa le ndoda. Uthi umamezala wakhe mase kudlula umngcwabo uthi umntanami usemncane kakhulu. Awukwazi ukuthi ungahlala nami sihlale sobabili. Phindele ekhaya. Uthi lo makoti hey ma ngaphuma ekhaya ngizogana. Angikwazi ukushiya umendo wami. Uthi futhi ngenhlanhla uthe hamba umyeni wami wangishiya ngiyithwele. Mina nawe asithandaze. Sithandazela ukuthi le ngane engiyithwele kube yomfana khona izokwazi ukuvusela umuzi. Bathandaza. Sahamba isikhathi wayesefika lo mntwana ngempela kwaba umntwana omfana. Khuluma ke ngesibindi sika mama abanaso ehlala emzini eganile. Uma lo mntwana esefikile lo mama ngoba wengenalo utho wesuke aye emzini yabantu ayowasha athola imali ayithola yakwazi ukuthenga ukudla komntwana. Yakhula lensizwa yakhula ithe nje mayineminyaka ewu7 kwafika enye indoda yayisigwili yathi mama ngicela ungibolekele ingane yakho ihambe yomlusela inkomo kuzothi makuphela unyaka ngiyihonele ngesithole. Wavuma lo mama yahamba lensizwa yaba umfana wenkomo yafaka amadadla lo siyasebenza abadabile hamba ohlala etabeni. Waphela unyaka yasithola isithole. Waphela unyaka wesibili yathola esesibili. Yahamba iminyaka utheme no17 years lo mfana. Base befika ontanga yakhe abasebenza eThekwini. Bahlala uDisemba bafika ke
zonke intombi ezazikhona endaweni zazingasabazi. Uyabona makufika abantu abanemali, intombi ekhona zike zimlahlekele nina bendawo, zimdukele nje. Nokade ujwayele ukuyimisa kanye uthi moto uyayimisa idlule nje, ngoba khona bafikile. Thoba baqhamuke eGola abanye baqhamuke eThekwini, zidla amaverkushu yabona. Ngeke intombi imelana ukunukelwa amadazi kukhona amaverkushu. Yayibona lensizwa ukuthi awulezi insizwa zazinhle kangaka kodwa mina ngimelene namadazi. Zafika kuyona zazoyishela. Sibani wathi yebo, uyazibona ukuthi ugqoke kabi kanjani. Fako siyasebenza abadabukile, gqoka amadadla, hlala entabeni. Makuphela inyanga siyakuthatha sihambe siye nawe sokufaka emsebenzini eqhubini. Ethi lensizwa ngoba yayisana ukubathanda abazali bayibahlonipha futhi yazi usize khule ngale ekhaya. Ayikho into ebalekile njengomuntu owazi usiza khule ngale ekhaya. Ekufanele mawukhula mawuthi mina ekhaya bekungenako ukuthi nokuthi kodwa ngenze sure ukuthi izingane zami azikuthole konke ezikufunayo. Kodwa ke kukhona abantu abangenandaba othi noma enikwe yonke into ayithathe sakudlala. Khona abantu abala endlini uma bengahlakaniphanga benikiwe zonke izinto, make bafika la baphuza utshwala, babhema benza wonke, bahamba zonke lamabhesha azoba khona la. Uningi ubumnandi obusazoba khona la. Inkinga abahambisani nempilo lesikhethelo nakashona. Uphela unyaka awutholile lutho. Mawusubuyele ekhaya, ontanga yakho kade ufunda nabo uzobe usubabiza ngo-uncle no brother ngoba usucela ishumi likagwa eduze kwasesitolo. Bafike bala abazali babo ukuthi hey sibani ungayi lapho. Umushiya thina sisosana nobani. Zabuya lezi insizwa zathi bathena abazali bakho. Wathi uma nogogo balile. Bayincenga lensizwa. Yathi ngoba abazali abafuni madodana hamba nini. Bathi siyahamba ngesonto ntambama. Yathi ngicela ukweqa nani. Yaqeda ukuvalela yageza lensizwa yabayinhle yaphuma yathi ngisaya esitolo yenze engakazi kwenze kanti ngoba ifuna ukuhamba nalabo abantu ngoba ifuna ukuba ngcono njengabo. Bafika bayifaka emsebenzini. Yasebenza washaya lehlanu yahola. Yathi la ibheka le imali encane kangaka. Kanti laba bantu lezi zinto basithatha. Ithele lensizwe ngo7 ibheke phezulu kwashaya inokhe sangena lezi insizwa iphethe yonke inhlobo yesikhaya. Zathi uyibonile imali ehola emsebenzini. Wathi yebo ngiyibonile. Bathi ke le mali ayingeke ikwenzele lutho. Ukhona omunye umsebenzi esiwenzayo. Uyabuza lo msebenzi mune nonzayo. Uthi hayi siye sibamba abantu njoba kholiwe sikhuthuza abantu njalo ngoLesihlanu ukuze sibe nemali eningi. Uthi lo ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Kwathiwa ngeke fanele sikubulaleke ngoba uzosicebe emakhaya. Kwaphoqeleka ukuthi lensizwe bajoyine. Yabajoyina kanti laba bantu abantu ababulala ubaba wakhe. Bambamba inkunzi wathi methu uyabholoza bambulala. Uma kungahlakaniphile, uma ungazazi ukuthi uthandana, ufike lokukuthanda, ubona umuntu enento enhle, mayikhuluma nawe usheshe uthanda ungazange ukuthi uyisebenzele kanjani, ungena noma ilaphi. Nami ke njoba nina esikoleni. Unyaka nje uyaqala. Kodwa zothi ibheke kuJune, ziningi kakhulu izinto ezinhle abazofika nazo abantu. Kodwa mawungazazi ufunani,
uzofika uyithanda kodwa angeke uzubuye ngonyaka ozayo ngoba ama result akho angikhathali khona abantu shumayela abafikela kade bejema umuntu kade ephuzwa athi kodwa ngoba ngifike ngaphasi high school kodwa kufana mawusula kufuneka umuntu ozazi ukuthi mangila uma ngisuka la ngiyaphi hayi umuntu ozothi hayi angisale ngihambe ngothola imali kaRamaphosa sokusiza ngani ungcono umuntu ohlele ekhaya uthi usibani ufundile waqoka wenza yonke into akawutholi umsebenzi ngoba mawake wahlala ekhaya kwaphela 3 months kwaduka inkukhu kamakhelwane sothi uwena udla inkukhu zabantu uthi moto uyaphika kuthiwa wawuhlalele ngone ekhaya ezinye ingane ezifuna kaphelani ke njoba nina ningajabulisi izitha zemizi yasemakhaya angikhuluma izitha zenu kodwa ngikhuluma uyabona ngisho angikhathali noma ngabe ufike la usunengane usuyintethelele provisa laba babethi kodwa usiwaphi le esikoleni esenengane yokuya le fika la ubuye usubuya ne degree ungabuyi nengane baningaba abantu abanengane ababa ngeemoto ezinkulu kodwa meke wabuya nengane uthi usashilo lo ekade bathanda kangaka abafana i-decision manje ozoyithatha la ufuna ukwazi ukuthi ikuthatha la ikususa la ikubeka la ube nekusasa eliqhakazile sengihlala phansi sit down thatha la Yabona ke mawusuthatha isinqumo sempilo yakho ungamkhohlwa uShembe. Yazi yonke into enhle ngoShembe. Shembe akafani nomuntu. Twasathi ishosha sikhuphuka sihuduleka sikhuphuka entabeni enhlangakazi. Siyahuduleka siyakhuphuka seqhamuka inkosi yamaNazaretha. Ithi awuntanami wahamba kabuhlungu kangaka yini ungaceli abantu bakubelethe uthi baba kangithanda ukubelethwa abantu kodwa ngithanda ukubelethwa uwe ngoba Nkosi mangibelethwa uwe wena ngeke ungilahle kodwa mangibelethwa umuntu so hamba athi ayifika ngisinda sala lapha kodwa enqumeni zenu nizoyithatha nithande ukubelethwa uShembe nizofika la kiwa khona ngiyabonga. Amen.